and then-ke sesisuka 73 siya kwi-hold le eku-frame 100. So saku-73 press A, upress u-I. Uyabona ukuthi between u-frame 73 kuya kulena ayikho into esayenzile khona, but already lo line lo awusekho ingenxa yama-changes esiwenzile ngala. So sizokopisha 73 control C, sizompaste 100 senze sure ukuthi asina movement ekhona, bese sifaka lawa ma-movement amancane nje angajumpisi. Mabuka i-reference yakho, there's nothing at all eyenzeka emehlweni. So around 84 ngizoselecta bonke, ngideselecte laba, bese-ke ngideselecta nama-eyebrows, ngisale namehlo ngifake u-I, ngiye 1-2 frames. So ngisuka 84 85 86 ngifake u-I nakhona, bese ngikopisha-ke ama-controls la ala, or else ngivala amehlo ngikenzela ukuthi eblinke khona, eblinke nje once ebese yawavula. But-ke ngizokopisha ama-keyframes la, u-frame 8 la beblinka khona ekuqaleni, control C, control V, and then senga-adjusta-ke lana-ke ukuthi evaleke kahle-ke. Okay, mase kanjena selecta all, deselect lapha futhi, and then deselect ama-eyebrows, deselect. Kumele senze ilokhu nge-selection set ezo-exclude laba, ifaka amehlo kuphela. So ngizoza la ngithi plus, lo ngizombiza ngokuthi I only, bese ngithi assign, because manje indaba yokuselecta yonke into bese ngideselecta laba nga-111 kungidlela isikhathi kanje. So ngizokopisha laba, copy nge-1 frame V, bazovala iframe e1 bese ngithi 1 2 3 ku-frame 90, bese ngizokopisha-ke le keyframe le, control C control V, sebevulekile futhi. Okay, so la sekune blink, and then ngizoya lana-ke ku 73 ke 84 ngize kubona 1 by 1 lana sisuyiphakamisa kancane sithi, bese siyamnyusa la kancane kanje eqhubeke enyuke. Lona senze the opposite, simehlise kancane, mhlambe laba asibasondeze bobabili benyuke bethi. Ngiqale ngalo, ngithi ukumnyusa kancane, just nje kancane kanje ya. Nalo ngenze same thing, naye uyanyuka uyaphezulu angithi. So uzomnyusa ephezulu just kancane kanje ya. Iyabonakala leya movement, but I think lo wehla kakhulu. Kumele be khona but phela ingabe siba ihaba kakhulu yabo. Mhlawumbe ngizothi umnyusa kancane nje. Uyaphuza kodwa ukuthi yabo, so asimlungise nala. Yeah, uright kanje ya. Lo yabonakala ukuthi ngathi uyavaleka, but lo ya ustiff kancane. Na uzochecka ngakwelakhe side ukuthi okay, imuphi ongathi une movement right. Makuthi baqala bedelay kanje, uthi ukumshintsha la umuthi kanje. Yabo. So lona ngidinga ukumnyusa even more. Ngishintshe igraph yami lana la. Yes, lo yaphakama lo yehla, but laba bayenyuka bobabili kancane kanje ya. Bese beyavaleka ke. Again uyakhumbula ukuthi laba ngenkathi bevaleka bahamba i-distance efana, basuka la beze la, sisukuba delay kancane phezulu, besuke la bese bevaleka ka. So 1 2 bebambeke, and then bese bevuleka futhi. Ngenkathi bevuleka kule keyframe so badelayisa kanje, then kulena sisukubanyusa even more. Yabo.
bese kuthi okugcina ke le phathi ke eza ngalana ke bebenyuka kancane kanje ya base bevaleka mhlawumbe bazoqhubeka benyuke buba uthuke ke la yabo instead of 11 so ngizoza kulo ngithole uy bese ngiyamnyusa just kancane kanje nalo uy wakhona ngithi ukunyusa just still ngibe naleya movement leya laba mhlawumbe ngizobehlisa kancane just kancane nje nosikakhulu kanye nalo kancane kanje asibona mesithi play kwenza kanjani I think le movement aphama kuyona i too much kumele nje ibe ncane kakhulu especially laba abaphezulu for mina kwenziwa ilokho ukuthi ifike iqonde bese iphakama so uzama i-curve yakho ngathi iyaqonda lapha and then nalana yabo ifike iqonde bese kungathi iphakama okwenza ukuthi i-movement ibe noticeable lapha ngasigcineni kuphela salo iqondisa nje bese uyayihlisa just nje encane kanje i-right then bese dlulela phambili ke futhi uzobona ukuthi kune issue ngalapha yabo especially ilighter ngithi ngala soba la still bangala but then ngiyifliphile le pose lese ngiza ngala so sebengala nabona kumele beqhubeke bebe ngala so sesazoba sotha out noma sebheka ngala behlale kuleli side leli bengayi left and right yabo yeah and then ke sesizozalana ke manje seshona phansi ebese yalukhunga so into ayenzayo uma sibuka i-reference control save masuka nje la amehla ayavaleka kancane and then bese yavuleka la and evuleke fast futhi yabo fast as kanje and then sibuke lo mnyama ukuthi ujika nini so uyajika already lapha usondela ngala kanje until amehla evaleke ku105 so qala ngalo okay la bese ngaze simenze lutho yena straight so asole i-control leka x amehlo mhlambe eqhubeke ebhekele kancane just kancane kanje okushuthi kumele siwehlise sithi just kube ne movement encane lapha nansi leya movement leya while ikhanda ngathi liyaqhubeka namehlo kube ngathi ayaqhubeka kaso select labo bathathu uthi I ukufaka i-keyframe and then sibuke lana from 100 I think to 106 usuke esejikile kancane wathi kanje so sombuyisa kancane bese ubuyisa lo uthi umuthi and then bese ubuyisa lo even more ngala kanje let's see mhlawumbe la ku-106 simshone just phansi kancane kanje lona maybe phansi even more ngifuna nje i-movement ebonakalayo lapha ethi kanje but ke kumele iqale slow and then ibise yalokhunga kuyabo so ngizoya ku-102 ngiselecte bonke ngifake u-I i-keyframe bese ngiyahlehlisa maybe 1 frame or 2 frames kanje so izoba slow and then bese yaqala kuyanothiseka lapha isimove kanje and then mekusuka kwa-06 sesibuka ke manje so amehla evalekile until u110 cause ku111 ayavuleka la ku frame 121 amehla mawekho kanjeyana but asondelene yabo so ngifuna emevuleka ebese ekule position already but kube ngathi abheke phansi kuze emenyuka esikanje nawo ebenyuka eyaphezulu so ngikathi enyuka still eqhubeka kanje nawo still ebenyuka kancane landela kancane bengathi ubuka phezulu ele phezulu yabo so ilokho engifuna kwenzeke so ke ngizokhopha uframe for lama control kakhulukazi uframe 121 amehla amavuleka kuframe 111 angithi so ngizokhopha u1
21 control C ngizowupaste ku 110 kanje ukuthi ebe la emevuleka already. Yabo ngibe naleya movement leya, but lana ke ngithi ukwehlisa abuke phansi and then emevulaka kube ngathi abuka phezulu kanje ya. Yabo? And then uzose emenyuka kanje eqhubeke nawo ebuke phezulu. So siwenyuse kanje ya. Mhlawumbe konke ayibukayo lapha ya. Ezoqhubeka kanje ya. Okay. So awuthi ngithi play. Okay, la sobe siyifixe indaba yakhona. But eqhubeke enyuke kanje. Mhlawumbe ngiwehlise kancane engabe senyuka kakhulu phela. Kanje ya. I-movement ekanje ya enyuke. I-distance icishe ifane nale stretchwa yikhanda kaso. Okay. And then bese ngizodila with ucimeza kwamehlo kuqala, control save kanje. Yeah. And then ke la asecimeze khona sithe iyiphi frame 106. Okay. I-movement encane yamehlo la to 104 and then 106 usecimezile yeke. I-blink ethu mhlawumbe la soyenza ibe ama frames awu3. Angithi ku 106 ucimezile, so 1 2 3 amehlo ethu ezoqala ku 103 ucimeza ezovaleka ku 106. So ngizoya ku 103 ngiselect eceleni ukudeselecta yonke into bese ngiselecta u-eye only ngithi select. Makuthi awenzanga uzoselecta laba abaphezulu kanye nabo bonke laba bala. Bese upressa uze ku 100 upress u-I uze ku 103 ucopy 100 control C control V. From 103 1 2 3 and then ku 106 usevalekile yeke. So nalana ngizozokhopisha uframe number 8 la bevaleke khona, control C control V. Bese ngiyawa adjusta kahle ukuthi evaleke kahle ke la. So 103 avulekile and then ebese yavaleka. But yabo ahamba ngendlela engafani. Ashiyana kuphi? Oh la lo udonseke kakhulu wathi kanje. So ngizomselecta wonke ngithi S ngumscale down before ephele lapha ya, then ngisondeze lona ukuthi bengasbalingana ukuze ezovaleka kahle. Ngichecke nalabo abanye ukuthi ayenzeki indlela nto leya. No ba right. Yana laba ba right. So now since ezovala amehlo ne mengisuka kule frame le, okay bebevuleka lapha ya ngakathi ngisuka ngala yabo. Ngisuka ku90 bavuleka kancane. Mhlawumbe ngizoqhubeka naleyo movement until 103 kanje. So ngizoselecta lo ngibheke u-Y. So ebenyuka lapha kanje. Ngizoqhubeza leyo movement just kancane ukuthi iqhube kanje. Same thing nakulo. Sibafixe lana makwenzeka izinto ekanje wafixe. Unciphisa kancane kanje. Lo mbuyisele kahle kaso. Then umnyuse kancane kanje. Nala wenza into efanayo la ibiyehla ngithi graph for lo. Nala usuzoyehlisa kancane iphansi. Uzama uyiqhubeza ngale ndlela ebiyehla ngayo kaso. Anginenkinga mengine movement encane nje lapha it's fine and then bese valeka ke ela sekumele siwa control khona ke engavaleki ngokulingana kanje ya. Mhlambe soya ku 104 sithi ukubanyusa laba kancane. Just nje i-movement encane lapha ya mebeqala kanje ya. Maybe nalaba sibehlise kancane. Bebonakala nabo ukuthi bavaleka but bahamba kancane ngesibona. And then mase kuza la laba bese sibehlisa khudlwana kanje. Sifixe le yanto leya. Si rotate leli sokubonakala ukuthi lizovaleka naleli
silise phansi even more, si-rotate kaso, just ukuthi cishe lingana kanjeya bese yavaleka-ke. 1 2 evaleke, selecte u-I only la sifake keyframe I, then bese sibuka ukuthi uvaleka isikhathi esingakanani. 1 2 3 4 5 uyaqala uyavuleka lapha ku-111 kodwa-ke mhlawumbe ngizomdileya mina ngikhophe ku-106 Control C Control V ku-111 bese ngi-adjusta kancane iso lami la, ngi-check-e phana nendawo ukuthi akukho la elivuleka khona, and then-ke manje sekumele livuleke-ke, and ukuvuleka kwalo cause selizothi kanje le movement kumele libe fast ngale ndlela le, ngifuna libe fast yabo. Mhlawumbe ngizoza make sure u-I only is selected wonke, sifake u-I ku-111 sifake u-I, mhlawumbe ngizoza la few frames maybe ku-119 ngifake keyframe bese-ke ngihlehlisa wona-ke straight-ke Simbo lizovula isikhathi esingakanani, mhlawumbe ngubeke 14. Okay, so la ku-121 othi ngibo uthi usegcinile ukuya emuva usuke ngakagcini. Okay, usuke ngagcini la ku-114 ngizomehlisa kancane nala ngithi ukumnyusa kancane kuze ezovuleka esikanje. Ngifuna ibonakala i-movement engakathi elukhunga evuleka, so 121 ngizothi ukubanyusa laba just kancane nje, nalaba ngibehlise just kancane bengaze begcine cause khona la bagcina khona yabo, just kancane. Nalaba uma ubanyusa bengaze begcine cause la khona la bagcina khona, just kancane, just nje kube ne-movement leya, and then bese ngilungisa la mevuleka ngithi ukubadileya laba ngizobasa phansi so, and then lana bese ngibasa phezulu kancane bese okay maybe ngibase phansi kancane. So mabevuleka bazovuleka kancane bese beya phezulu and then bese bezolukhunga ukugcina-ke laphana. Let's see, I think ngiyayithanda kanjalo, and then mase beqhubeka bese kanje amehlo azoqhubeka-ke phezulu like kwi-hold le ka-147 and then bese ngiyayinyusa even more kanjeya, even nala ngezansi beqhubeke even more, just nje ukuthi ebe wide lokho ngempela ya kanjeya. Mhlambe i-blink yami ngithi ukuyibamba even more, selecta u-I only uselect, so usalukhungela usavalile amehlo ngifuna ukwahlehlisa kancane nje 1 frame, wathi ungahlehlisa ngoba ku-113 eqala ukuvuleka ku-114 kanjeya, and then lana ku-113 ngithi ukwalukhunga ukwasotha out kanje, ngenze sure ukuthi awakavuleki cause asevulwa iskeli lesokusquasha. So avalekile from 106 up until 113 bese yavuleka-ke laphaya. Singbo. Okay, enye into engifuna ukuyenza ukuthi before amehlo evuleke yabo ukuthi avuleka esemakhulu vele kanje, so ngifuna nalokho ukudileye evuleke emancanyana kunalokhu ngenkathi ethi kanje eqale bemakhulu kancane nawo ebese yama-ke lapha yabo. So ngifuna ukwenza lokho, into econtrola lokho ilama ring la O2 yabo mengiskela, so ngizoselecta omabili agcina la ku frame 121 yabo, ngala kunalo line until amehlo ezevaleke okusho ukuthi awulo size nje awashintshi until amehlo ezevaleke. So before evuleke kanje angiyazi le frame yani mayikhona kuwena i-delete, so ngizoza ku-121 ngihlehle mhlambe ngize ku-117 la emancane nje ngithi I bese ngidonsa leyo keyframe ngiyibeke la eduze kwale keyframe le
before avuleke. Ngihlehlise ibe lana nje before avuleke amehlo and then ke asezoskeleka aphuke ke from lapho ke. So la scale down kancane. Okay. And then ngilungise lana le curve le mhlambe aqale kancane ukuscale up. Ngizoyibuyisa nje kanje eqale kancane and then bese kungathi scale up ke kanjeyana lapha yabo bena leya movement leya. Mhlambe le keyframe le ngihlehlise 1 2 3 ama frames awu 3. Let's see. Yeah, I think sekuskeleka kahle ke. Mhlambe ngize la 1 2 ngifake keyframe ngihlehlise 1 2 ngizoyibeka la. Then lapha sekune movement yokugcina bese iza in play. I think ishesha kakhulu emevuleka. Ngizowathatha la ngiwahlehlise even more. Ngizobeka noma ikuphi nje. Ashesha kakhulu le. Mhlambe ngizohlehlisa yona even more. Le enye 129 le flat mhlambe lana ngizomhlehlisa okugcina lo ngimbeke 132. Ngifuna nje le movement leya ibe ncane kakhulu. I think ngiyayithanda ke manje. Avuleka kancane, ayaqhubeka evuleka until ikhanda lize liphakame kanjeya. So kunale effect le. Engathi ngenkathi liskeleka ikhanda nawo ayaskeleka. Control save. Then sesiza lana ke amehlo sekumele ezovaleka ke. So qala ngalona again. Bathi ngibo amehlo enze njani lapha ya? Masuka ku 147. Aqala hamba kancane and then bese ngathi ayeceleni kanje. Yebo bese yavaleka lapha ku 153 ebese yavuleka lapha ya. Okay. La ku 152 labo bo2 ngizofaka keyframe ukubona. Bese ke ngibathi kancane nje ngathi baphenduka bathi lo bese ngimdelaya kancane ngemuva kanje ya. Bese ngiselecta laba bo3 bonke. Yabo la bengifuna ukuthi 1 2 ngifake keyframe bese ngihlehlisa but ispace angisenaso so ngizozala ku 148 ngithathe 147 walaba bo3 kuphela ngithi uhlehlisele emuva bese ngifaka ikeyframe I bese ngiselecta bo2 lo bese ngimbuyisela 147 lo eze 149. La mehlo la azoba ne movement encane bese yaphenduka ke kanje ya because uyacimeza lana ne. Kumele evuleke esebuyele kulo size lo and then 152 uyavaleka amehlo. Ngizoza kulaba ngifake keyframe I and then bese ngiya 1 frame more bese ngikopisha le control C control V ukuthi bebe lo size lo ukuze meqala evuleka amehlo evuleke seyilo size ivele yabo. And then bese ngenza ke ukuthi evaleke ke. So ku 150 ngizoselecta I only ngithi select ngifake keyframe ngiye 1 2 ku 152 ila sevaleke khona bese ngikhopha uframe 8 ngala control C control V ukuthi evaleke bese ngiwa-adjusta ukuthi evaleke kahle la kanjeya. Ngiye I only again ngithi select ngipresse I ngize ku 152 ngiselect le frame control C 153 ngithi V ukuze ehlale evalekile kanjeya. So basically into engiyenzayo ngifuna ku 152 no 153 amehlo bevalekile ne but evaleke into frames mengihlehla 1 2 asavulekile 1 2 ebese evaleka yabo bese senza lento ade siyenza siza kule frame le and then laba bese siyabadelaya kancane sibevaleke sithi ukubanyusa kancane yabo kuze sosuka la sithi maybe even more besondele ngasekuqaleni bese beyavaleka yabo. Nala singenza the same thing la kule frame ephana indawo sithi ukubehlisa kancane kanje besukela bet and then bese beyavaleka. Before lokho ba right bese zansi kanje I think bese bevaleka and then bese kuthi 1 2 3 la kumele bese bevulekile. Ngizoselecta I only
ngithi select, ngibaselecthe bonke, and then ngizokhopisha lo osegcineni, Control C, Control V. Kumele bese bevulekile yabo, but then-ke ngoba ilukhunga kunalo line loba flat, mhlampe lana singababuyisa kancane kanje, nalana ngibasezansi kancane kaso. Ya kuze bezoqhubeka bevuleke kulama frames la kanje. Awuthi ngibona dlala kanjani iqala before ngiqhubele phambili. I think anginankinga nendlela avaleka ngayo nokuthi ayehla laphana. Mhlampe la ngenkathi esikanje ngingadelaya lo kancane engasheshe ehle kangaka. Just kancane kanje ya. I-movement ibe ncane so. Even nalo before nje aza acwayize. I-movement ibe ncane kanje ya emehlweni, and then usengacwayiza ke yeke. Ngiselecthe u-I only, select bonke, and then ngizolokhu ngibahlehlisa ngibona ukuthi isiphi isikhathi esi-right ukuthi awavula amehlo. Uzowavala nje mhlampe le eyebrow mayifika lapha ezansi bese kungathi evuleka kaso. Let's see. Obviously uthatha 1 2 3 isikhathi eside usevuleke. Ngizoza ku-157 ngithi I, ngihlehlise le frame ngibe ku-156, le ku-155 ngibe ku-154 kuze mevuleke vuleke 1 2 yabo, and then-ke the rest useqedele ukuvuleka laphaya. And then la emevuleka asavalekile, emevuleka la mhlampe ngikwadelay kancane, and then-ke laphaya ngithi ukwanyusa kancane kanje, and then asengaqhubeka ke esikanje. So let's see. I think right. The only thing engizoyilukhunga ezokwenza ukuthi ebengconywana ama eyebrows yabo ukuthi esheshe efike lapha ezansi la ivili yabo, but so wenza ke mase senza ama eyebrows, but okwamanje ku right kanje. And then bese dlulela phambili ke kule part yokugcina nci la sesiqeda ngamehlo. I think amehlo awadinga ukumuva la le part emnyama. Sesingalokhunga phela sesingeza la ku-158 mhlampe sibhekise phansi kancane kanje, just kancane nje ebe laphaya. Scope 158 sithi I, simkopishe sizompesa ekugcineni sithi V, and then along the line la ufike phakama ngethila kancane mhlampe simbambe la ku-171 sithi I, sifake keyframe senze leya identity leya, size ku-172 bese simuva just kancane phezulu kanje ya. Sithi I bese sikhopisha lo 172 sizompaste la ku-179. Ya kube naleya movement nje encane sikanje. Izolekelelwa ama-eyebrows ngekhathethi namashi yakhe azonyuka kancane. Mhlawumbe sesingenza ke nale part le ela yamehlo nayo ithi just kancane ilandele ngemumva ingabe still kanje ya, yabo. So ngizoza kuyona la. Ku-171 ngizofaka i-keyframe. Ku-172 ngifake i-keyframe. So ngizoqala ku-171 ngithi ukwanyusa kancane kube ne-movement. Angithi wayesidila naye ngoba ethe lana ngithi ukumusa kancane, and then bese ngimehlisa kancane kancane kanje. Nalo same thing, ngithi ukumusa kancane kancane kanje ya, just nje ukuthi kube ne-movement laphaya. I-curve yami ngithi ukuyisi phansi nangala same thing, just ukuthi kube neleya movement and as enyuka yabo. Ngiselecthe bobabili ngikhophele frame ngizoyipaste la, then ngibuka ama-eyebrows bese ngumnyusa kancane just nje kancane, not kakhulu, just nje ukuthi elandele leya action yamalokhunga yamehla amnyama la, then bese ngikhopha le keyframe ngizoyifaka ekugcineni. So la angithi anyukile kaso mhlawumbe azoqhubeka enyuka kancane laphaya for le part yokugcina le. So ngizokopisha
u-Y bese ngiyamnyusa just kancane laphaya kanje. Bena leya movement, maybe even more kancane. Sengizobuka amehlo onke-ke ukuthi kukhona engekho happy ngakho. Uma kuthi akukho ngi-adjust la ngi-adjusta khona, uma kuthi akukho bese ngilungisa lento emhlophe ukuthi igcineke ngala. I think la kule phathi le yeso kumina inyuka kakhulu yabo. Ngifuna ukuyenza nje ibe ncanyana leya movement. Ngizoyehlisa nje just kancane, kuselecta bobabili. Ngehlise nje just kancane, ingabi too much kanjeya. Just ibe ncane kanjeya. Yeah. Ilingane nale lapha ya. Control save and then sengizodila nalo mncane ke nangulo. Okay. So into ngaye asidinga ukuthi sim animate elandeliso but ulandela ihlo vele yabo already. Kuzoba lula mhlawumbe ukumfixa. Sizomthatha sambe ke silokhunga sim correcta la. Njengoba lethiso mhlawumbe nasomdileya kancane kanje because phela angithi wenziwa i-light eqhamuka ngala. Ayikho vele i-light but illusion nje ukuthi okay khona i-light eshayinayo kanje. Just like nawe umuntu emekhanyisa i-light kuba nalento encane yabo mekhanya something emehlweni, so into kanjalo. So ngakathi emehlethi kanje mhlawumbe singamdileya kancane uklikhe lapha nendawo just umhlehlisa kancane kanje. So ebe naleyo delay nje kanje ya. Sikhophe le frame, Control C sizoyipaste la asecimeze khona. Mhlawumbe siyipaste even la esezovuleka amehlo, then emevuleka amehlo sisukumnyusa especially kuleli side leli. Yeah, so ku frame 13 ulapha ya. Ngalawo la ngimehlisile kancane ngala la ngimbeka lapha ya. Then evuleka amehlo kanje. Maybe lana ngimselecte ngimnyuse futhi just ebe lapha phezulu. Kaso ngikophishe le frame, Control C. Ngizoyipaste ku 50. Okay, let's see. Yeah, uhamba namehlo vela nginenkinga ngaleya point. Size la. Delete le keyframe le ela, Control C, Control V. Ehlale lapha until amehlo ezevaleke kanje. Okay, uhleli lapha ya. And then bese kuba le part le sekuzovuleka amehlo khona. Yakhumbula ukuthi le pose engala besikhophishe le ngale sazoyipaste ngala, so ngaleyo ndlela leyo waswayipheka wasuka kuleli side wesanga kuleli side. So la apha nendawo la ngizwa-delete ngilungise la ngizokopisha le Control C ela Control V ukuze bengala, and then la bese ngiwa-adjusta kahle-ke ukuthi engaphumi ngaphandle kwamehlo. Mhlawumbe ebe lapha ya. Then lo ngimehlise kancane kanje. Yeah, ebe lapha ya. Ngiselecte bobabili. Control C ngibuyele emuva nje just before ayivuleka amehlo ngibapaste khona. Control V ukuze mevuleka avulekele kuyena lapha ya. Okay. Then la ubuyele emuva yambo. So ngizowa-delete la. Ngithathe lo futhi CV ukuze belapha ya. Then sengiza lana manje. Uvala amehlo. Before ewavule nje ngizowa-delete la, ngikopishe le ngiyipaste ngale. Sisi Control Save. So la u-right anginankinga naye la khona la ku-121 kuya le. But inkinga yami ima la emevuleka.
So ngizoza lapha nendawo ngizodilisa le keyframe. Ya, kumele ibe laphana phansi nendawo amehlo kanje ya. Okay, maybe lapha nendawo ngithi ukulokhunga ukwasa ngala la khona ilight ngihlehle naye kanje. La kumele still abe ngala before eze lokhunga amehlo kanje ya, and then ke ya kaso kanje. Bese kuba iphathi yokugcina ke la esezothi before avaleke ngifuna la ngizoyidelisa le keyframe, ngifuna ukwanyusa kancane ebe lapha ya, just nje ukuthi ehlale endaweni eyodwa yabo. Le kumele ngi-adjuste ngithukithi kancane, kumele nje ehlale endaweni eyodwa lapha kanje ya until ezevala amehlo, and then emewavula ke lona akanazo leziya zinto, so uzogcinela lapha kanjeyana. Yabo ukuthi emevala amehlo iyabonakala lento le, kodwa mawupressa u-N uza ku i-option ka-Cloud Rig ngala isingilahlekela, angiyazi iphi, but bengifuna ukutshengisa ukuthi ngoba amehlo evaleka kanje lo uyabonakala ngaphandle la kanje, but once wanyusa iquality le eku-Cloud Rig lapha phezulu yale character le uyahideka ngaphansi, so anginankinga naye. I don't think ukuthi uzovela mase ngirenda yabo. Then ke sengithi play. Control save, and then ke kwi-tutorial elandelayo sesizo animate ama eyebrows.